Kwenze njani? Ngicela ungaqala ungene ngaphakathi. Yini khona ufile? Uthi udokotela ngipregnant. Ini? Phawazela kumina. Kanti ngilala nobani? Awunayo ngama boyfriend wena. Hayibo, uwena umuntu wami. Hayi mhlola bo, hayibo yabona ke into engakufuneli yona lethenjiwe manje yazi ngoba ngiyazi lento osho mina ngifaka condom mina. Habe. Bengenza lento engisongibona. Hey. Manje khathi iqhuma icondom awuthi kwenzekani? Mawuthi iqhuma ibhelu ndele ngani? Nini? Oh, kanti nibuye nenze izinto ningaboni nokuthi kwenzekani? Hey thenjiwe. Umithi super. Kimi so wena, ngilala nawe nje. Thenjiwe. Wena usukulala nami ucabanga ukuthi uzophumani? Sukuthi uzongilala nje bese kuphuma iPhone 6. Phuma ingane uma ulala nomuntu. Usuke overtime le ukusokumsebenzi njengoba usebenza la khwala ekhaya. Nami usukusebenza lento ngeke izimithise. Ngeke ngangimithisi ngoba iyangena. Nganani? Ha, uzoyondla ke mina yami. Hayi mina ngishamaza popo nje into ejwayelekile ngiyasazi ayikho yonke lento. Popo. Hayi asazi ke ngoba yami ingane uzoyondla. Kuzofanele uhambe nje ekhaya uyogeza umuzi uyoxolisa. Ngeke mina ngidlale wena. Thenjiwe ngibuza ukuthi umithe kanjani. Cela ungichazele ukuthi kwenzeke kanjani umoya ongcwele manje ucathi mina. Ngimithi so wena, angingenanga umoya ogcwele la. Kwangena wena, washiya ingane. Uzoyikhokhela ke yami ingane, uzoyikhokha imali yesondlo, uzoyekhaya uyokhipha ehlazweni, uzoyikhokha imali yokugeza umuzi, uzoyikhokha imvula mlomo, uzokhokha nje konke. Ngobani kangaka? Hey! Wena wawuthi siyalala nje. Akukho into ezokwenzeka. Thenjiwe ngicela ungena la angazafike lo mfazi ngoba manje mina afika lo mfazi lo sizoba senkingeni. Awungena ungavumile ukuthi sisesakho. Phela kuthi ingane yakhuliswa, mawukuthi uyimina. Ngingayikhulisa ingane manje. La endlini yakho. Uzofanele uqale uvume ukuthi uzoya ekhaya uyoxolisa. Hey yazi nawe Thenjiwe usukube nenkinga eziningi. Yazi Thenjiwe okokuqala nje asikho isinto okhulelwe wena ibuku. Okhulelwe wena ungesilimo. Phela ukukhulela uqala usuno 9 months. Usunesikhathi esingakanani ukukhulela? Uthe udokotela 6 weeks. Ha. Angipheshela nje lapho. Masasike. Futhi wena khona umuntu olala naye la ubhemfalo ugarden boy wala ekhaya. Angilali namuntu mina ngilala nawe kuphela. Ngiyayazi type siyami ngeke ngilale no garden boy mina. Hey, type siyami amadoda asebenzayo. Ah phela mina ngumuntu osebenzayo. Oyiphethe kahle. Onomuzi wakhe enento zakhe. Awukwazi Thenjiwe ukuthi wena uqhamuke manje usuzoba nengane yami. Wena yonke into esengisebenze kangaka. Angithi umuntu ufanele abe nezinto zakhe, abe nezimoto zakhe nomuzi wakhe aphinde abe nezingane zakhe. Sengiqalile ke ngiyakwakhela izingane zakhe. Ayayakho Thenjiwe ayayakho. Asasike ngoba uyenzile. Uma ungayifuna ingane yami kwangafanele udle ikhekhe lami. Jiza ayilona limnandi. Ayilikhekhe. Ayilati dalpela isho. But Thenjiwe ubuye ucabangisise kahle lento contact abortion uzame lapha ingeke hlangana le. Ngiyenze mina leyo nto ehambisana nosiko lami. Lalela ke Thenjiwe. Ngicela ungene la ngibingelela uma wala ekhaya and then ubuye ungivashele siqoqe kahle lento. Okay? Wazi kodwa ukuthi mina ngizoyikhipha indaba uma ungayi ekhaya ukoxolisa. Okuphela yonke into, okuphela kwayimoto nalowo muzi. Thenjiwe yasikuzwa. Bokukhipha emaphepheni ngisho ukuthi ubasulala nesisebenzi. Wathi kumele ngiphume ngihambe la ayikho lento engihlalele la ekhaya yazi. Hlala wena mina.